Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Bathi ubhontsubhontsuk nganje ngephuzu matshi iqomane. Bathi umfana emphandle semncane udanga baje diabetes mdala athi cha bamsukela bakithi ingane esihlaza co. Ufunda abaphathi bezonqamana lo delicious bathi ntombi ezomdonsa ngenjebe. Sithi umuhle webhontsubhontsum, umuhle wematshi iqomane. Kunensizwe engibhalelile la. Umphathi ubhalile wathi, "Dear Bhontsubhontshu, I hope this email finds you well. Well ngiyaphila mfowethu, ngithembe nawe kuhamba kahle." Uthi mfowethu nginenkinga lapha mqeqeshi. Shuthi ngabona intombi ngesikhathi ngiattende ilecture, ngavele ngangamosha isikhathi. Ngahamba ngayokhuluma nayo during the break, ngathatha nenamba futhi. So wenza kahle kakhulu mfowethu. Mangabe insizwe ezithembayo, uya entweni mangabe ichaza. Yabo, so awulokhu ubambelela ucabanga kaningi. Mangabe ichaza into uyasondela khona, yabo. So ngenzeka ke mhlawumbe understand ukuthi umfowethu uthini mangabe ethi way attend i-lecture. Yabona mangabe usase high school u-attend i-class. Kanti mangabe ususe-university u-attend i-lecture. E-high school ke kunothisha. Kanti ngapha e-university akube kusaba uthisha kuthiwa i-lecturer, yabona. So high school wenza ama subject, yabona. Kanti mangabe ususe-university akushiwo ukuthi subject kuthiwa i-module, yabona. So mangabe usase high school ubizwa ngelena, kanti mangabe ususe-university to you a student, yabo. So ngifuna uunderstand nje, ngithi angikwenzele nezibonelo ukuzo understand kahle. Kodwa mfowethu uthi ke ingumZulu kodwa ayisazi isiZulu. Kanti ngithe mangiqhubeka ngixoxa nayo, ngathola ukuthi she went to a German school and she is extremely rich. Her father have companies and she is very rich. Uma ngikhuluma nale ntombazane ngivele ngizizwe ngimncane ngenxa yezinga ekulona. Uthi kumfowethu mangabe eqhubeka yona ayinankinga kodwa ingenza ngizizwe ngingelutho. Cha mfowethu asibeke kahle. Le ntombazane ayinankinga kodwa wena uzenza uzizwe ungelutho. Uzenza bani? Uzenza wena uzizwe ungelutho. Wena ozenzayo uzizwe ungelutho. Njengoba uveza intombazane ayinankinga, so wena ozinyezayo. It's not like ukuthi intombazane iyakunyeza yakubandlulula. No, wena ofila kanjalo, yabo. So ungathi wena ingenza ngizizwe ngingelutho. Wena ozenzayo. Uthi mfowethu ke she is self-funded and she drives an Audi A4, the latest model, and she have her own apartment. Sike sithi masixoxa angitshela ukuthi ama-fees ase-VAT awalutho kunalokho akade kukhokha kulesikole ayifunda kuso. Shuthi siphi isikole lesase-German asivezile-ke umfowethu. Uthi ke manje mina ngiyazihluphekela. Ibhasari yami yiyo engenzela konke. Manje ngize ngibe namahloni ukuxoxa ngezinto zami ezibalekile kuyo. Ngenze njani? So umfowethu uyabuza. So mfowethu ngiyasunderstand isimo sakho. Yabona akukho lula ekuthenini yabona mangabe uhlangana nentombazane ephila lempilo le oyifisayo. So kuye kuthanda ukuthi kube nzima, yabona. Kodwa ke ngokuyibuka kwami lento, you have only 3 options mfowethu, and maduze uzokhetha kuwona lama options lawa awu-3 engibuka mina ukuthi unawo, yabona. So the first option ukuthi le ntombazane ukuthi nje uzinyeze wena, uyisabe ngenxa yempilo eyiphilayo. So egcineni bese wenza njani? Uyabaleka, yabona. Thothi intombazane iyakwamukela ngezandla ezimhlophe kodwa wena uvela uzinyeze, uvela ubonta ngeke ngize ngilunge, yabona. So kuyenzeka kanjalo. Uthola awugcini phela ngokubalekela intombazane ephila impilo engalungile mhlambe noma isixhwanguxhwangu, even nephila impilo le oyifisayo ukuyiphila mhlambe noma impilo ekusabisayo ugcina usuyibalekela, yabo. So i-option yokuqala onayo le ukuthi uvele wenze njani? Uvele ubonta lo rich ayingeke mhlambe uthatha ukuthi standard sakhe asikho kwesakho bese uyabaleka. Option yokuqala onayo, yabo. Kanti eyesibili i-option ukuthi le ntombazane uyithathe sokwandla unkulu,
yabona, like wena umncane kuyona, yona inkulu ingaphezulu kwakho, yabona. So mangabe wenze njalo uyitreat sokwe celebrate like wena umuntu omncane kuyona, yona inkulu kunawe, yabona. Mangathiwa nje uyiphoyisa eligadile kulayeni, naye iyafika kulayeni, ngeke usho ukuthi ayiqale emuva, uzofuna ayidlula hambe phambili ngenxa yani yokuthi nemali rich nempilo eyiphilayo, yabona. So uzoyikhothamela uyihloniphe ngalendlela yokuthi unokuyisaba ngenxani yempilo eyiphilayo lengane, yabona. So enye option onayo leyo. So kule option yesibili ngeke uzuyibalekele but uzoyihlonipha ngalendlela yokuthi nje uyayisaba ngenxani yempilo eyiphilayo, uzinyeze wena, but this time awubaleki, yabo. Uyayikhothamela mangathi ithi gijima nje manje qhuma ka-10 uzokwenza lokho, yabona. So enye option unayo. Kanti enye option unayo la yesithathu ukuthi le ntombazane ungazinyezi ngobuwena, uyivezele ubuwena uqobo, yabona. So yabona, mina ngiyakholelwa kakhulu ekuthenini, yabona, njengoba siphila singabantu emhlabeni, siphila emhlabeni owodwa sonke, kodwa singabantu sinemihlaba yethu eyahlukahlukene ngenxa yokuthi umhlaba lo wodwa siphila kuwona asiwubuki ngendlela efanayo, yabona. So ngiyakholelwa ekuthenini umhlaba lo osukubuka wena, it's a reflection yento noma yendlela ozizwa ngayo ngaphakathi, yabona. So mangabe uyinsizwa ezinyezayo, ebhocobele, engenamdlandla, ehlezi ikhathele, nomhlaba wakho uzowubuka kanjalo, even nezinto ezenzekayo zizovela kanjalo kuwena. Indaba ingenxa yendlela ozizwa ngayo ngaphakathi. Kanti mangabe uyinsizwa enamaphupho, uzobona nomhlaba wakho ukuthi uzovela kanjalo, yabona. So mina ngokubuka kwami la mfowethu, wena njengoba usevet awuzange ukhethwe nje kuthiwe hayi hambe evet, hambe ufunde evet. No, wakusebenzela ekuthenini ube sevet, which means uyinsizwa ene-vision ngempilo, uyinsizwa enama-goals efisa uku-achieve ngelinye ilanga, futhi esebenzela kuwona njengoba usevet. In other words, uyinsizwa ambitious, yabona. So that's why le ntombazane angikholelwa ekuthenini vele wahlangana nje nawo ngeyiphutha. It's because njengoba ngisho umhlaba nje lo ubuka ngakhona, noma umhlaba wakho, it's a reflection yendlela ozizwa ngayo ngaphakathi noma oyiyona ngaphakathi. So le ntombazane njengoba unama-goals nawe, as much as uphuma ekhaya ehluphekayo, njengoba uhlangana nayo, it's because unama-goals onawo ngaphakathi, but as much as uqhamuka ekhaya ehluphekayo, ngelinye ilanga nawo nesifiso sokuthenini, yabona, khona ama-million, mhlawumbe uyi-millionaire njengamanje ngokomqondo, ngendlela oziphatha ngayo nangendlela ocabanga ngayo, but uqhamuka ekhaya elinjani, elintulayo, yabona. So le ntombazane njengoba uyidonsa nje akubanga umlingo uthi angivele ngahlangana kwabe iphutha nje sihlanganile nayo njengoba i-rich. It's because u-attract abantu abakule abadeserve ukuba semhlabeni wakho ngenxa yani yendlela ozizwa ngayo ngaphakathi. So unama-goals, that's why u-attract le ntombazane ekuthenini ibe khona empilweni yakho. So enye option onayo-ke ile yesithathu engiyichazela yona njengamanje, ukuthi nje uyivezele ubuwena, uzihloniphe, ungazinyezi ngobuwena. Angithi phela wena uyile kuyona, wayikhombisa ukuthi hayi ngigcwele ngawe, uyangichaza, yabona. So kufanele ukhombise ukuthi okay, as much as ngigcwele ngawe ungichaza, but this is me, you take it or leave it, this is me, yabona. So phela egcineni mfowethu ngeke uzophile kahle mangabe intombazane uzoyidayisela ingulubisi esakeni. Leyo nto ngeke ngaveza kwenye video udenziwa ilezi insizwa ezamasoka kakhulu. Mangabe efuna ukuyihlaba nje intombazane ayidasela isithombe engasona, ayiveze njengomunye umuntu, kanti uyazi ukuthi hayi angihleli la, yabona. So wena mangabe nawe wenze njalo kule ntombazane, ngeke kuze kulast isikhathi eside, ngoba maduze nje izokubamba ukuthi awusiyena lo muntu obuyiveze uyena. So kanti mangabe uba neqiniso kuwena, ngeke izinyeze lengane, ngoba izokubona ukuthi uyinsizwa ehlakaniphile, as much as uqhamuka ekhaya elintulayo, but ngokomqondo nama-goals, yabona, when ambitious man, yabona. So futhi izokujabulela ekuthenini iyazi lo mhlaba engawazi ofika nawo wena kuyona, yabona.
so uzoyivezela isithombe yona engasazi inhlobo nayo futhi kanjalo kuningi ozokufunda kuyona ongakwazi wena yabona. Even if thiwa mhlambe itholele esinye isesheli mhlambe siphila lempilo esiyiphilayo intombazane, ingakhetha wena ngenxa yendlela ocabanga ngayo nangendlela ongazinyezi ngayo nangendlela ozithemba ngayo yabona. So njengoba ngisho ukuthi lama options onawo 3 kuwena, it's either uyabaleka noma uyayipraise ngendlela yokuthi uNdlunkulu uncane wena inkulu iphakeme kunawe, noma uba wena ikhombisa ubuwena njengoba uwena yabona, ungazinyezi ngoba wena. Ngiyakutshela mfowethu, your story is very interesting yabona. Uyobona nawe mangabe uyichazela iyofunda ezinye izinto ngawe nangempilo nje. As much as singabantu yazi ukuthi emalini ke asineli, but I'm sure nawe uyafisa ukwazi ukuthi ngakwelinye iside abantu baphila kanjani yabo. Ngelinye ilanga njengoba ngisho ukuthi mangabe uhlakaniphile emqondweni uyoba millionaire, uyimillionaire njengamanje, but akakenzeki usasebenzele ekuthenini lokho wenza njani uku-achieve. Angazi noma uyangizwa yini lapho mfowethu yabo, ungazinyezi, iba wena kuyona le ntombazane. It's either iyakwamukela nje ubunjalo noma iyakushiya yabo. So it's a take it or leave it. Ekugcineni kosuku uyivezelile ubuwena yabona. So ungazinyezi, unama goals njengoba usenyuvesi. I-Vetsika is one of the top universities esinawo la eMzansi yabona. So njengoba ukhona lapha, which means you're an ambitious man, nama goals, une vision ngempilo yakho yabona. So sekukuyena ukuthi wenze njani, uyakubalekela noma uyahlala yabona. So mangabe wenze njalo and futhi u-understand ukuthi mangabe kungalunganga kulunganga akusilona icala yabona. That's why ngeke ngikubonishe mina ngokuthi ungathi mawufika entombazaneni mangabe ubona intombazane nje usuyayithanda ngendlela esimanga. No, thatha nje ngokuthi wena iyachaza ugcwele ngayo, but ukuthi uyithande kufanele enze njani, kufanele kusebenzele lokho ngani ngezenzo zayo, indlela eziphatha ngayo. Ungaqhamusi ufika namabhakede othando nje igcwele usuyathandwa Nkosi yami ngoba uzophoxeka. Umuntu akazakhele uthando kuwena yabona. So ngiyathemba uyangizwa ke mfethu, and uzokhetha i-option okuyiyona efanele yabona. Ungazinyezi, ukuzinyeza ngeke kuze kukusize ngalutho, and futhi mangazange uphumelele akusilona icala mfowethu. So mangabe unesifiso sokubhalela umqeqeshi wensizwa, ungambhalela ku-email ethi umqeqeshiwensizwa@gmail.com ukuze mina nawe sokwazi sibonisane ngodaba lakho. Ukhumbuleke mfowethu ukuthi umqeqeshi wensizwa ikhaya lenjabulo. Sho mfowethu.